Hey wesinqa semfene. Wesinqa semfene, wemabhinca. Eke nihambise lena izifike lapha kusinqa semfene ungizwe Mchunu. Lapho usinqa semfene nomtshela ukuthi usinqa semfene mina njengomuntu noma njenge VIP elumthandayo usinqa semfene. Nomtshela usinqa semfene ukuthi lapha uPaulina akakhulumi uNkulunkulu wami usinqa semfene lapho ngizwe Mchunu nomtshela ukuthi ngithe mina njengoba nje egemini sesimbuyisile siwumthandeni sambuyisa ebantwini abantu kade sebephumile kuyena usinqa semfene nithi uthe uVIP kazwelonke uNdlovu Sizwe lwakathi unekhanda elimise kwe-watermelon nomtshela ukuthi ngithe mina kuyena usinqa semfene asinankinga thina naye usinqa semfene siyamthanda kodwa akaphume kwipolitiki wesinqa semfene sithi phuma kwipolitiki phuma kwipolitiki sinqa semfene noma ngabe kuyipolitiki kodwa dlala le mali oyidlayo sinqa semfene le abakunika yona yepolitiki laba abakunika imali bese uyathula ungakhombisi ukuthi ukuphi. Siyakuthanda nabantu ngiyafisa abantu ukuthi bebuye kuwena bekuthande. Ngiyabuka vele ukuthi lapho umthandeni ukubuyisile kubantu hey bakuthanda abantu sinqa semfene. Siyakunika ukuthi manje ke lapha sinqa semfene buya kithi siyakuthanda sinankinga nawe sinqa semfene. Uwazi lokhu ucabanga ukuthi wesinqa semfene sinenkinga nawe. Wesinqa semfene ngithi phuma kwipolitiki ngizwe Mchunu phuma kwipolitiki kodwa siyakuthanda wazi ukuthi asinankinga nawe nje sinqa semfene. Usinqa semfene lapho ngizwe. Sinqa semfene. Sinqa sakhe nombheka isinqa mayehamba uhamba ezetshakuda etshakadula etshekuze etshekuze sinqa semfene ngizwe Mchunu siyakuthanda kodwa phuma nje kwipolitiki awuphume kwipolitiki sikubongeleke futhi ke ngubongele uNkulunkulu wami Champions uthi nginomona ngiyazi ukuthi bonke bakubongele ngubongele lapha konyanyavu lwemonto lapha lokwa JC JAC siyakubongela ngemonto entsha Mchunu siyabonga. Kodwa-ke ngiyahluleka ukumlibala emqondweni wami. I can delete pictures and conversations. Kodwa-ke ngiyahluleka ukumlibala emqondweni wami. I can delete pictures and conversations on my phone. Kodwa-ke ngiyahluleka ukumlibala emqondweni wami. Awunjalo mangilele ngiyamphupha, mangivuka ngiyamkhumbula, lapho akasanginaki. Kodwa-ke ngiyamthanda njalo mangilele ngiyamphupha, mangivuka ngiyamkhumbula, lapho akasanginaki.